Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sanibonani nginibingelele kuzo zonke izindawo kuphinda kuphi la nibona khona le video. Mangoqala usijonele lekhasi ngiyakwamukela igama lami ngisibonga konke wakandwane. Ngicela subscribe uphinde ucindezele nebell khona YouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ihamba phambili kanye nesematheni. Usephenduke iqaqa waye ngumsakazi okhoze FM ungezwe MCHUNU. Abaculi abaningi ke bemsola ngokuthi ke engazuthi ushushuzela udlame kanye nempi emculweni ngamaskandi. Kanti ke abaculi abaningi bayakhala ngayo ngizwe. Kamumva nje nokhuzani MPUNGOSE uhambile waseveza amaqiniso wamhlambalaza lapha enkundleni yokuxhumana ku Instagram. Ubhali post ethi ke abaningi bayobona sengifile ukuthi ke engisuke ngisho kusuke kuyiqiniso kancane kancane iyalungiseka iCountry. Uyaziwa umuntu oqhatha abaculi nangu uzisho yena nakimi ke izitha zakhe zigcwele amaphakethe. Kodwa ke kunzima kuba umculi kaMaskandi bafowethu. Ingane yabantu isebenza kanzima ibhala ingoma kanti ayazi ukuthi ngapha istock fela kuhlukaniswa ngayo noma kuhlukaniselwana ngayo ikwenziwa ngayo ibusiness yona ayazi. Kanti ke ubese dedela iclip engazuthi ungizwe wayikhuluma nomunye othile esho ukuthi ke bengenza kanjani ibusiness ngomculo kaMaskandi. Ngothi ngaphandle ukuthi ngikhuluma kakhulu ngicela ukuthi siqale la uze ukuthi ungizwe yena wayithini. Sho mkhaya yaxolisa mana ngisemakhaya network yangishaya. Cha mkhaya mina letho funa singene business lezi zimpi kaMaskandi. Mkhaya Umkhaya yabona mkhaya sifike siqale xabane mina nawe qala siqabane in public. Yayizwa lonto. Isimasithathana mkhaya emva kwalokho bese wena uthatha umkhaya ngithatha uDoyazi bese uthatha UKHUZANI umgube mina ngithatha uPotso. Yayizwa lonto. Yabo. Bese sihlonisela abafana abancane laba abafikayo bese siyakhala mkhaya bese sinqumila ngalodwa sithi ke bese sithi matshitshi versus ngizwe #ASENZE sistrabene. Hayi mkhaya ekubani inkunzi yela ngalodwa. hayi mkhaya usiyashort Ke ngiyathemba ukuthi ke nawe usuzwela ukuthi ke ungizwe bamhlambalaze kanjani bemembula izinqa ehlanjelazwa uyena uKHUZANI MPUNGOSE. Phambilini ke ungizwe noKHUZANI bake baba nengxabano okwaba ngazuthi ke iyaxazululeka. Kodwa ke makwenzeka izinto ezikanje kusobala ukuthi ke izinto ayikaze zilungiseke neze. Kanti ke uKHUZANI ubeseqhubeka eyofaka enye post ethi ke kanti abaculi bamaskandi babuye benziwe izinto kufela kuhlukaniselwana ngabo. Wasethi ke hayi ke ekwaze kwanzima emculweni kaMaskandi. Kanti ke sizokhumbula ukuthi ke ungizwe akusikho kokuqala exabana nabaculi ngoba ukwaxabana noAli Mgube ngonxa yomntalapho wawubheke kumthandini la ahlasela khona uAli. Kanti ke ake sidlule la bese siqhubeka. Hayi babo. Hayi khuluma bafowethu hayi cha ngani zakwethu ngiyabuka lapha impela yakathi hayi khona hayi iphansi kwenkomo manje leli inxele leli liyasenga awu uyabona ngezwela lembelele ningasinqamuke kuzoyigwabhuza ngenxele lokwekhonde inqamuke kade kwaligcina ubisi wagcina izokusenga uAli bafowethu. Kanti ke ungizwa kagcinanga ngokuxabana noAli ubese eqhubeka exabana nomunye umculi ekuthiwa uSimomozi la wayithi uyamkhuza khona uSimomozi. Ungizwe wakhwela wadilika kuSimomozi washiya angalazi. Kanti ke noSimomozi wangazibeka phansi. Ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu ake ngivele ngiyidedele le clip uze ukuthi ke kahle isukaphi lento ngaye ungizwe MCHUNU. Eshe macingwane eshe ngizwe MCHUNU eshe sisikawelile phumana endaweni zabaculi siyanicela impela semtshelwa yimi ngempela manje ubhekeni ngizwe phuma endaweni zabaculi noma wangena idlozi lacula lungisa amagobongo ndoda lungisa indaba zakho ngikhulumike kasisi wakho welile ufunani endaweni zamadoda sophindana sithini nomfazi sengifuna indoda yakhe lo sisi wakho manje endaweni zabaculi alungisa indaba zenu emachunwini konke wrong Sababane sitabani lesishuta ngokendi camera sizofuna udumo ngathi lapha nezingcabe ezitshekile lapha sengathi waqashwa ngebhodlela. Okwapi lokho? Okwapi ngempela lamasimba lawo? Yazi uyanginyanyisa lokho. Uyanginyanyisa nje. Uzofuna udumo lapha ithi inkunzi lapha. Imini umnikazi wabonke lemocula abakuthiwa badumile. Imini umnikazi wabo. Akuclaim lokho. Imina owabakhanda
emveni kwalokho imina futhi inkosi yamabhinqa akekho, imina inkosi yabasakazi akekho ongakuphika futhi lokho. Manje ke lo mbombo kanina lona ohamba etshengisa ubuso lapha ayiganiwe lento, ayiqonyiwe lento, idla nje mayitholisa kwazi silahlile. Udodo okugcina lento lena manje. Habe umvuka amaculo lesengonyameni mina umvuka phatha kakhulu ngomfazana. Mina ngisho ngomsizwa bami, ngisho ngokuganwa kwami, ngisho ngobushinga bami, ngisho ngokwakha imizi yawo baba. Akekho ngangivimba ke njengenkosi yamabhinqa. Futhi akekho ngangivimba ephawuleni einganeni zami uma Ayike ngiyathemba ukuthi bafowethu nawe usubheme wakho lozweleke wonke amaqiniso nanokuthi ke lento isukaphi. Mina ngifuna ukuzwa ukuthi ke ngabe wena uthi iqiniso lento eveze ukhuzana ukuthi ungizwe ngazuthi ke uzama ukwenza ibhizinisi ngokuthi ke axabanise abaculi bamaskandi. Asivele siqede kwi-comment section le ndaba uzosho ukuthi wena ngabe luthini uvu lakho ngayo yonke into besikhuluma ngayo namhlanje ke. Asiphinde sibambane ke futhi evidweni elandelayo. Mina ngintathele ka YouTube sengiphuma kanje ngithi ke awungibambe evidweni elandelayo nazo.